Previously. Nkosikazi, kanti noNkulunkulu wakho wena uphendula nini ngempela? Ncube. Shabalala ngizela isilima sengane sazi isiwula isiphukuphuku sokungqiyimi ihambe nomfana olusinkomo lapha ekhaya. Kwenzakalani la? Ilabafana baba bafuna ukusishela ngenkani. Ukunishela nazini ngokweshelwa nini? Bafuna umthwala nangenkani. Nazini ngokuthwalwa amademet. Hambani mani ekhaya. Hambani. Awu, hambani. Engu. Shabalala. Hawu. Savakashelwa abakhulu namhlanje kwenze njani? Madlamini. Mamathe. Aniphuthume lana ningilethele into zokuphuza ngeke phela ngihlale nendoda engaka ingaphuzi. Weshabalala. Angizile ngalezo zinto zakho namhlanje. Into engiyizele. Ngiyasola ukuthi ubaba mkhulu namakhehla kithi wonke angilahlile. Hayi Khambule. Ungakhali ungashwabuli kakhulu Khambule. Hlala odabeni ndoda yamadoda. Lalela ndoda yamadoda. Into engilethela kuwena iyodwa. Kulungile ningayiletha ilokhuzana lapha ekhaya incwadi lapha ekhaya. Nizoba bese siyayiqala lezi ngxoxo zamalobolo. Sizwana? Awu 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 kahle mina kamshengu ngashabalala awu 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 mina washabalisa amanye amadoda kwaze kwathiwa ngushabalala awu mfowethu qinisile mfowethu. Uqinisile impela. Oh, tsepho letha amanzi baba. Thatha senyake baba. Incwadi. Oh. Incwadi yashabalala. Hayibo. Khambule! Khambule! Awu kodwa Nkosi yami! Kalelani uma? Hayi bangamazi. Ma. Ma. Hayi fokamshengu. Imoto icishe yangilimaza-ke mina. Hey wena Mshengu. Wemshengu. Hayi bo. Umthetho wakho awungihloniphi wena. Uyenza kanjani le nto ukuthi uthathe incwadi uyithumele lapha kwami? Nokwenza kumfazi wami pho? Ha! Awunamahloni. Ehlisa umoya. Awusho. Mina befanele ngenze njani? Befanele manje mina ngiphathe umbhobho ngihambe ngimemeza yonke le ndawo. Lalela, ngithumele umfana omncane lapha kuwena kokhamba ukuthi akalethe incwadi. Iyona ndlela engenze ngayo. Kanti mina mfokamshengu angiliboni nanelincane iphutha kule nto yenzile. Yabo le nto yenzile usiko oluthi si hayi lo doti owenziwa kulo mfana olusa lapha egcekeni lami. Hayi Khambule. Yini wathula nje manje wajama kwenze njani? We madoda. Kambe nitheni zanini lapha ekhaya? Hayi kanti we mfokakhambule yonke le nto oyibuza ikhona lapha encwadini. Uma ungabuyela ekhaya ucheck-e incwadi uzokufica konke kubhalwe ngononina ngononina. Kanti yimina umkhongo omkhulu. Sizotheleka. Okunye-ke Khambule, malume, hey, abantu basebukhosini. Ngakho-ke ngimnika loya muzi ukuthi nowusebenzise wenu manje. Sofika solobo. Wena usuthathe bonke labafazi bakho wabaletha lapha manje. Hayi suka man. Njani? Suka. Bathe bafoka Khambule. Iba right nawe ngiyacala kanje. Nibolekelela Hayi bo baba. Sesingaze sibe late yini ubanjezelwe yini? Angithi ushabalala, uthe ushabalala sizohlangana lapha. Bengisakhuluma naye la ucingweni. Uthi sizohlangana lapha elingini. Lapha pha khona amatekisi akhe. Yebo. Zohlanganani khona-ke. Sithabile. Kodwa usukulungele ukuya emzini. Hayi ndodakazi, kuzolunga. Asambeni. Asambeni baba. Asambeni, asambeni. Ayisho ingoma lapha. Anibolekelela. Hayi bo, wekhambule bo. Khambule, sukani sukani wengane, sukani. Wekhambule. Ye, Ungenza kanjani uNkulunkulu wami. ukuthi ungishiye nihambe ngingekho mina kulo mcimbi? Lo mfazi umenywa uba wena. Nkosikazi. Wena usitholile Nkosikazi. isicelo sakho. Yima nkosikazi. Uyabona omunye lo ozosilekelela ozosisupporta namhlanje usuku kasithabile. Hayi ayikho lento yokusiba. Ngasambeni. Ayisho ingoma lapha. Ngihlanyisa lo mfazi. Anibolekelela. Hello Khambule. Oh hayi all right mkho wami. Kuhle makunjalo. Oh bathi basendleleni. Hayi. Ngicabanga ukuthi asibahlangabeze sibuye nabo. Hawu. Uphi uMadlamini mama? UMadlamini usabambezeleke ekhishini ubhizi namabhodwe baba. Kodwa ke hayi ayikho inkinga mina ngizommela nje. Okay, hayi kulungile. Utheni ubhuti asizomlanda umakoti. Nami kodwa kumele ngiphuthume emabhodweni. Utheni ubhuti asizomlanda umakoti. Ubhuti asizomlanda umakoti. Ngicela uxolo ihlobo zami. Ngicela uxolo ihlobo zami. Isifiso sami ukunibona nje.